Mhlanje sokhuluma ngendlela yokuyinakekela isitho sakho sangasese njengomuntu wesilisa. Yebo nowesifazane ngalalela ukuze size upartner wakho ukuthi ayinakekele kahle isitho sakhe sangasese. uDr. Thabile weThe Clinic amadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langempela sonto la sikhuluma khona ngeyinkinga amadoda abhekene nazo. Siqiniseka kakhulu inkinga zisekamereni ngiphinde kube noDr. Love insizwa kaMshengo Khosini FM. Njalo ngolesibili kusukela ko-1 kuya ku-2 ezintathakusa ohlelweni ikhaya lokhuza. Namhlanje asike sikhulume ngalento esibiza nge-self care. Abantu besifazane bayazi kahle-ke leyo nto esithi self care. Namhlanje sikhuluma ngokuyinakekela kwabantu besilisa isitho sangasese. Siyazi ukuthi njengayo yonke into nesitho sangasese siyadinga ukunakekelwa. Sinakekelwa kanjani ngesitho sangasese? Iningi indlela ongayinakekela ngakho, kodwa nje asiqale ngokubalulekile nje okokuqala. Isitho sangasese sisokiwe siyageza phela kabili ngosuku. Siya-avoid ukusebenzisa insipho lapho sigeza, sijwayele ukusebenzisa amanzi nje kuphela ngoba siyazi phela ukuthi inga-irritate-eka isitho sakho sangasese ngaphambili lapho usebenzisa izinto ezinensipho. Okwesibili, kubantu besilisa abanejwabu abangasokanga, asikhumbule siyalihlehlisa ijwabu lapho siwasha, siyaliphindisela emuva, siyalihlehlisa ijwabu lapho sichama, kuze kusikome. Khetha wena ukuthi usula kanjani, kodwa siyazi ukuthi it's advisable ukuthi uthathe ithishu uma uqeda, just make sure ukuthi kuba dry mase uyaphindisela. Lokho futhi siyaqonda ukuthi kuba inkinga laba bantu besilisa bekhula sebebadala. Kuba inkinga kanjani lokho? Kuba inkinga phela ngoba ngesikhathi alihlehliseki kahle ijwabu, futhi malingahlehiseki kahle ijwabu akugcini lapho. Enye inkinga engaba khona ngaba yini? Ngaba ukuthi lapho elihlehlisa khona ijwabu ethi masevalile seqeda ukuchama, umchamo kunothile oconsayo vele ngemuva mase uhlala la phakathi kwekhenqe nejwabu. Lokho siyazi ngenza ukunuka okuthile komchamo, kanti futhi umchamo unga-irritate isikhumba, uzobona ukushintsha kwesikhumba nezinye inkinga ezithile engaba khona ngenxa lomchamo lona osoloko uhleli njena ubambekile phakathi kwejwabu nekhenqe. Lokho kwenza ukuthini? Sikhumbule ukubaluleka kokuthi ulinde kuze kuqede uchama, ukuthi kanti futhi mase uqala uba nalo mchamo olandela usuqedile. Nalokho kukodwa khona ivideo sayenza, ngizoyithatha ngifake i-description ngaphansi, description box ngaphansi, khona izonikhumbuza ukuthi umchamo nawo usebenza kanjani lapho sewunomchamo oconsayo uma uqeda uchama, nalokho kungaba inkinga. Yebo-ke let's say usuyahlehlisa, uyasula, uyaphindisela, unazo inkinga zomchamo, yile enye ebalulekile. Siyazi ukuthi ngendlela efanayo abantu besifazane abayibheka ngayo ibele, labesilisa abayi-check amasende, phela naso isitho sangasese kubalulekile ukuthi-check ukuthi yonke into ihamba kahle. Siyahlehlisa uma unejwabu, uma ungenalo ijwabu kulula-ke ukubuka. Uyabuka ukuthi kukhona yini okuthile o-worried ngakho, yini ongaba worried ngayo. Ngenzeka ukuthi kumele ama-rash athile, kushintsha umbala, kuney'londa ey'thile ey'bonayo, kunamabhampa athile avelayo, ubona nje ushintsho oluthile. Awulithathi-ke kancane ukuthi masuya for your check-up, noma ulinde i-check-up uma ubona ukuthi ungathi into ethile lo ibonayo ungakazi uyibone ngaphambili. Yebo phela uyasukuma uyothola usizo khona uzobona ukuthi akusiyona into enkulu ohleli phezu kwayo leyo eyenzakalayo esithweni sakho sangasese. Akupheli-ke lapho kuphele ekutheni ukade izinto ey'njalo. Siyazi ukuthi uphinde ubheke futhi ukuthi la mase kufike la enzansi abakhetha ukushiya bebengashefanga, uyabheka nakhona ukuthi awekho ama-ingrown ingrown hair ekhona, ubone sekunamabhubhu akhona, kuba namaqhuzu akhona ungathi aqala ubovu ngaphakathi, noma yikho intwala, kukungcola okuthile o-worried ngakho yini, ngoba konke lokho uma kukhona ungathola usizo ngakho, noma ushintshe indlela oshefa ngayo uma umuntu oshefayo, ngoba siyazi ukuthi kuney'ndlela ey'thile ongashefa ngazo la ngenzansi, indlela ongakhipha ngazo iy'nwele esithweni sangasese engakulimaza ngendlela ethile nongabhenefitha ngazo. Kodwa ngizoyinenzela enye ividiyo ezokhuluma ngalokho ngelilanga namhlanje. Sifocus ekutheni makunoshintsho uthola usizo, noma ushintsha-ke indlela obona ngayo uma ubona ukuthi into eyenziwa ukushefa nje kuphela, ungashintsha indlela oyinakekela ngayo esithweni sangasese. Futhi siyazi ukuthi indaba yokushefa nokungashefi it's a very personal thing. Abanye abantu ukushefela izathu ey'ngafani, kodwa ngisho ngabe kuthiwa wena uthatha sephi isinqumo okufana nejwabu, into wena ey'khethela yona. Abanye siyazi ukuthi bakuviwa njengokuhlanzeka, abanye bathini, kodwa kuyisinqumo somuntu wesilisa ngamunye ukuthi ukhetha ukushefa noma ukhetha ukungashefi yini. Mase siqhubekela phambili, asigcini nje ngokubheka lokho, mase kuthi okunye okubalulekile, qikelela ukuthi uyawathola ama-erection. Siyazi ukuthi le abantu abaningi abalimaza ukuthi ngenza kanjani ukuthi ngithola ama-erection. So kwenza ividiyo ngelilanga indlela ongenza ngayo ukuthi uthole ama-erections, ngoba khumbula
isitho sangasese ukuze sikwazi ukuqhubeka sisebenze kahle. Kubalulekile ukuthi sithole leli gazi eliningi elingenayo liyakho ukuthi zonke izinto ziqhubeke zisebenze kahle. Uma unesikhathi eside ungawathola ama-erection kahle, imabi lama-erection esikhuluma ngawo, kakhulukazi le morning erection noma i-night erection lena uyithola mawulele noma ekuseni uvuka unayo i-erection. Yebo, lokho kubaluleke kakhulu phela ngoba kwenza ukuthi izinto ziqhubeke zisebenze kahle ngoba ukungena kwegazi kuletha impilo, ukuthola i-oxygen eningi, ama-cells akhona lana ama-cells akhona la esithweni sakho sangasese bayathola i-oxygen, kuyasiza ukuthi isebenze kahle, ikhule kahle. Kanti siyazi ukuthi lapho ungathola ama-erections amaningi, ungatholi this morning erection, ungatholi night erection, ungatholi nje random erections, lokho siyazi ukuthi phela ngakulimaza. Ungazobona isitho sakho singancipha ukusebenza kahle, singabona nokuthi siqala ukuncipha futhi ngenxa yokuthi phela sithole i-oxygen eyanele. Khumbula ukuthi futhi asigcini lapho-ke sishintsha nama-underwear. Siyazi ukuthi abanye bathi 8 months, abanye to a year, kodwa njena yikho kungabalulekile ukuthi ube nama-under amaningi agcwele ikhabethe. Ngisho ngoba nambalwa nje ngoba siyazi uma kudlula isikhathi esithile kubalulekile ukuwashintsha phela ngoba njalo kubonisa ukuhlanzeka lokho ngendlela ethile. Ngoba phela masolokhu ufaka ama-under amadala uyabona ukuthi azabe nokushintsha kombala endaweni ezithile, lokho phela kusekhona ukuhlanzeka kahle hle ngoba siyazi ukuthi ngisho ngabe kuthiwa le ndwangu leni siwashe kakhulu ngaba noku-irritate isitho sangasese ngendlela ethile. Yikho kubalulekile ukuthi makuphela unyaka, asithi nje unyaka, kuphela unyaka uyashintsha uzama ukuthola amanye, uyashintsha ukuthola amanye. And futhi lapho ufake i-underwear ufake into esupporta kahle ukuthi kubambeke kahle ukuze phela ungalimali kalula, nokuthi nawo uma ehamba engahambe eshayiseka noma ezebona ukuthi uma ugqoka kulabo abangathanda ukugqoka ama-under uzobe nalento esibiza ukuthi ama-zip injuries, okuyinto evamile ngelanga sokwenza ividiyo ngayo ngama-zip injuries. Abazi kahle abantu besilisa bake babhekana ne-zip injury ukuthi ibuhlungu kangakanani. Abanye bazibagcina beyibone sebese kakhulukazi kuba besilisa abangasokile ejwabini bambeke kodwa yakwazi ukuthi bambe isikhwama-ke beyifike bese beyibone sebese casualty ngenxa yokuthi uzipho usubambile ungasafuni ukuhlehla, sekufanele kulungise leyo nkinga. Khumbula ukuyinakekela, uyafaka ukuyinakekela esithweni sakho sangasese, uyabheka ukuthi yonke into ihamba kahle. Makunokuthile okubonayo ngekho sho ngakho uyathola usizo ngoba ngesinye isikhathi mawungingqondo yakho yakutshela ukuthi khona okuthile okungahambi kahle, isikhathi esiningi kusuke vele kukhona okuthile okungahambi kahle, kanti nje kuyimkhubo omuhle ukuthi uyinakekele nasesithweni sakho sangasese. Ngiyabonga ukuthi mbuke nazi nafika la. Khumbula like this video, subscribe, mase kuthi press the notification button. Ningakhohlwa nokubuka namanye amavidiyo engingawenza ngaphambili, niqhubeke nibuke namanye engizowenza ngaphambili. Khumbula futhi ukuzinakekela esithweni sangasese kuyimpilo. Qhubeka uthathe good care of your life.